Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Akube isililo sodwa ngesikhathi itekisi abethwele abafundi besikole iPhapalaza maqede yabe isiginqeka kwalemala inqwaba yabafundi eDaverton eMgoba. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwide media igama lami ngosibonga konke wakandwanda Mothanda ungangibeza intatheli ka YouTube. Ukubikwa ukuthi balimale kanzima abafundi besikole eDaverton endaweni yaseMgoba ngesikhathi belibanga esikoleni. Kubikwa ukuthi abafundi imonto ababegibele eyitekisi iPhapalaza emaqede yaphuma emgwaqeni yabe isiphenduka amahlandla yaginqika kwabe sekulimala inqwaba yabafundi. Imbangela yengozi akwazi ukuthi ngabe kube yini. Abazali baphuthuma endaweni yesigameko bafica izingane zilimele kabe, ezinye belimela amakhanda, ezinye zitubeke emzimbeni, kodwa ke ngenhlanhla ke kothe wadlula emhlabeni. Basizwe khona endaweni yesigameka nduba baphuthunyiswe izibhedlela ezahlukahlukene eziseduze. Akwaziwa ke ukuthi ngabe kube yini imbangela yengozi. Ngaphambi kokuthi ngikhulume kakhulu ake ngidedele ivideo uzibonela ungathi uzwe ngentatheli ka YouTube. Awubambela.